hey laba bantu ababalibulele izwe bafutha abahambe go abahambe nje abawu4 go abahambe. Lento impela ngiphatha kabi impela ukuthi umthetho ukuqine futhi wase South Africa ukuqina ngokulingana, ngoba nje amaphoyisa nje makuthiwa nakho kududulana igebengu lapha sike sizwe amaphoyisa ngoba ngihlale nami ngikwancoma kuthiwa aseyilalise phansi igebengu amaphoyisa, uyabo ngoba dingiswa nje eNanda kuthiwa amaphoyisa afika yilalisa phansi igebengu seyihluphile, kodwa ngangenziniswa nje kuthiwa afika amaphoyisa alalisa ama-Nigeria phansi lutho. Why? Ngiyabuza nje baholi, ngibuza kubaholi manje, uyabo ngoba phela fanele ngabe labantu sebewubhinqiqinqi, hayi kube ukuthi kuze kulwe thina. Fanele ngabe sizokuthiwa amaphoyisa asegasele emafletini afika qothula ama-Nigeria awu-20 athola ama-drugs, uyabo lokho ngabe sikushayela ihlombe sithi yabo singashayi izandla, kodwa ukuthi uzokuthiwa dudulene nabantu bakithi laba uzokuthiwa bafile abakithi. Ayilingane lento baholi, ake nibhekisise lento engikhulumayo, angikhulumi lento ngoba ngidelela noma mhlawumbe ngijoka. Yikho ngithi abahambe bane-support eningi kabi la eSouth Africa, banokuvikeleka okuningi kabi. Yikho ngithi abahambe ngoba into zabo ngiyayicwaninga, ngiyayibuka nje isikhathi esiningi abaseNigeria, ngiyayicwaninga nje, ngiyayibuka nje. 27 ngo-12 ebusuku Jesita phakela sengasakwani ngiyacela 12 ebusuku mhla 27 iyaqala umsebenzi, 28 uqalile, 29 semi-final, 30 June ama-final. Ngiyacela u30 ukude sengibonile, hawu basilimazile labantu. Uthi uyalalela uganga wabo nokona kwabo uzokuthiwa akekho sala enkundleni, bonke baphumelele ngani benza ingane amaphara, baphumelele ngani bathatha ingane zethu esifundisa ema-university bedayise ngazo beyinikeza u-30 bethengele amagwini. Ingane ibuye esikoleni epe-university sipoqoka ingane, usayiqonda ukuthi ingane sifika kanjani ingane beyithengele amafoni amafoni into engenamsebenzi. Hey laba bantu ababalibulele izwe bafutha abahambe go abahambe nje abawu4 go abahambe.